lona kuhlelo lwethu ungiyasisola babukeli-ke mbikelela yona-ke ingwenya edle ezinye ingwenya babukeli-ke namhlanje-ke njengoba nibona sila kahle kahle sibhalelwe umfowethu kodwa-ke niyazi nani mina ngingamaningi uyena umfowethu uzobe sechaza ukuthi njengoba sila nje size ngani usisi lo bese simfunileni isikhashana eside kodwa sesize samthola sisi unjani yebo-ke njengoba kusuzwile-ke igama lami ngiyingwenya kahle kahle-ke ngendlela esifike ngayo-ke bengingathandi ukuthi abantu bayibone ngicela-ke ukuthi konke ngikubeke kumfowethu ukuthi njengoba sila size ngani yabo wena umuntu esifazane ezinye izinto mazenzeka kumele siyifihle singayivezi ebantwini ngikubingelele mfethu ngikubingelele nabalaleli ngilana mfethu bengicela mfethu usizo kuwena mfethu ngoba bengibhalile ukuthi mfethu nenkinga noma ingane yami ngibe nenkinga mfethu empilweni mfethu umuntu ngeke ngashayeka-ke mfethu agcina ngayinto apha mfethu sengiboshiwe ngithandana nomunye usisi bengihlala naye kamaphutha mfethu 4-1 usisi usisi ngimthole nje mfethu ngoba uze waxoshwa ngisho kubo mfethu exoshelwa mina ngawumuntu mfethu engihlala naye shuthi into eziningi sezenzelwa yimina mfethu yabo wathi makwenzeka yonke inga leyo ngenzeka lelishwa leli mfethu lo muntu lona mfethu ngihlala naye yabo njengomuntu mfethu sazi yonke into ngami njengofuthi mfethu lo muntu mfethu bese ngimthatha njengengxenye yempilo yabo lo muntu mfethu lona mfethu ke ngamshiya mfethu sekhuleni yabo inyanga bezo 7 mfethu wasala ke ngaphandle yabo ngazama mfethu ukuthi mina phela ngingaphakathi ngisabathe ngithi ngiyazama bese ayikho into ongayizama ke mfethu uma ungaphakathi bese sonke itatha isuke imini yabo ngalibeka udaba ke mfethu ekhaya ukuthi emuva kunenkinga la kunengane yabantu engayishiya ngaphandle bese kunenkinga esenzakele njengamanje lengane yabantu mfethu ayiseyodwa uyithwele so njengoba lo muntu mayese kuleyo nkinga leyo mfethu usuke sedinga mfethu ukunakekelwa mfethu yabo ngenxa ukuthi bese sicabanga nomphefumulo ongenaqala okay bengibuze mfethu ukuthi mfethu bengaxhumana kanjani naye inamba kasesike kuyazi ke mfethu abantu bethi inamba bayishintsha abantu wabobani yabo uzazi le namba seshintshe le namba okay ngizame ke mfethu nami ukuthi inamba engisinyazazi bese ngibanikeze mfethu mhlawumbe uzama ukubethembela ukuzama phela ukuthi mhlawumbe umthola kulezi namba lezi belo kuyilandula mfethu phela umuntu usayilutho mfethu asimtholi bengibuza ukuthi ekhaya ukuphi ekhaya yabo ngichaze ke nami mfethu ukuthi hayi usise ekhaya emayikhomba wakofolweni bani manje ifolo nalolukhulu ke ifolo ngiyawazi ukuthi kuphi nendawo efolweni futhi bese kuze kubuye mina ke mfethu mangibuya into yokuqala vele mfethu enginayo mfethu emqondweni into lo mphefumulo ongenaqala lo mfethu engifunayo nami ngifisa ukubona yabo ngizame nami mfethu ukutrace phela mfethu ukuthi ngizomthola ngaphi mfethu yabo ngizame mfethu la ukuthi hayi bemkhombelana ngithi ngiyafika lana ngithi inamba phela onayo akangizame lutho mfethu ngize ngibone mfethu into mhlawumbe engangisiza mfethu angibhalele uhlelo mfethu ngoba phela mfethu niyawazi mfethu ukwenza ngendlela zenu mfethu ukuthi nitrace umuntu yabo ngathokoza ke mase ngithola ikholo ukuthi bafo mfethu ahlangane ukhona umkhondo ukuthi ngaba uyena lo muntu mhlawumbe nimtholile na yabo njengoba sesambe sayisafika ke ngoba mfethu sesimthola mfethu ehlala la ahleli khona yabo okuningi akukho bengisakhulumile naye ukutheni bengifundisa nje nami ukuthi lento lena mfethu masikhuluma nibe nikhona ngoba phela umuntu mfethu uyaqhubeka nempilo yakhe ngizothi mangithi mfethu umuntu mfethu mhlawumbe naso ehlala nomunye umuntu mase ngiqhamuka futhi mina ngiqhamuka ngenye ingxenye yengane yabo yonke lento leyo mfethu nami ngisaphuma futhi nasendaweni errong mfethu ukusamele mfethu ngiphathe kahle mfethu yabo njoba ngilana mfethu yabo so yonke lento mfethu bengifisa ukuthi ngiyenze ngobulungiswa yabo ongokwami kufanele mfethu ngilungisa amaphutha ngwalungisa mfethu angalungisa khona sisi hayi yebo uyamuzwa hayi ngiyamuzwa ubhuti kodwa naye ubhuti indlela ahamba ngayo ubhuti bengihlukumeza eyinkinga nje ubhuti ngishaya naphambi kwengane futhi njengoba echaza naye ushaya phambi kwayiphi ingane le phela enye le umfana nengane wena enye before le yakho ubhuti kodwa ubhuti lokho bengimfihlelile njengoba esho na ubhuti ukuthi imake ubuhlala bafu lafesi ubuhlala noma benzwana ubumphoshela bekwenzekala kanjani bekufana mfethu usisi phela ngasho mfethu ukuthi kuyafana phela mhlawumbe umuntu uhlala nawe ngoba bekwenza mhlawumbe ukuthi mhlawumbe amasonto amabili kuyenzeka phela ushona ngaphuthi ekhaya ingane buyihlalele ekhaya futhi la ngihlala khona uyakwazi bese ngoba phela ikhona imoto ehambisa ingane zesikole ngala kufunda khona umntwana
kunomfethu ke mnengizwana naye kusho ukuthi esinokuthi ephileni kwethu odrive imoto zomalume ekunokuthi mhlawumbe umshana makuthi ungapha engeke ngimfake kuyena ingane ukuthi ihambe nomalume ukuthi emaye esikoleni. Wena ade udlala indima yokuba ubaba. Ngidlala indima yokuba ubaba phela phela uma uthandana nomuntu bomfice nengane mfethu ufuna ukudlala isikhala sokuba ubaba uze ukhombise ngoba ngekwazi ukuthanda umama nomntwana ungamthandi. Yabo. Wena sisi ubunengane engasiyona yakho ubhuti nale yakhe ebisesizulu. Okay. Kodwa ubhuti njengoba esho naye ubhuti ukuthi uzamile ukuthi ethi sejele yatshela abantu bakubo ukuthi khona umuntu amshiye ngaphandle oyithwele ongenamndeni. Nabo abantu bakubo kodwa behlala nabo kube khona lokho kuhleka nokujabula kodwa bekhambe bangithwesa amagama engawathandi basho ukuthi akusiyona ingane yamfowethu lena wara zonke lezo zinto lezo yabo kungekho ke lula ukuthi lokho ngilandelana naye ubhuti wave nayo lento ayiyona yabo. Mina nje bafo ngoba phela bese ngeke bese siphikisane waye yabo nje bangicele nini ngizocela bese ukuthi bese ulana kube nesisombululo yabo. Ngeke bese ungitshele bese ukuthi into eyenze nibabili ungitshele mase kukhona umuntu wesithathu oyingenayo ungitshele ukuthi nizoza umuntu wesithathu yabo. Yabo njengamanje ngoba thina sasikwazi ukuthi sina lento sasenze sebabili and futhi mina iqiniso ngalenza mina kuyena yabo. Ngeke mina ngithi mase ungitshela ukuthi wena ngizokwazi ukuphatha wena ngiphatha ingane yakho yabo. Kusho mina kahle sengisacrifice aba igcine uyakusacrifice phela umndeni ngathi wena usunomunye umndeni manje ngathi umuntu kuzela nenkinga yabo. Kusho vele wena mfethu kahle nje manje usunomndeni wena mfethu uzoqinisa ukhohlwa ibonaka abantu bakini impela ke impela ngoba vele phela nawe usuqanto yakho njengoba phela nawe usuqanto yakho phela manje kushuthi akekho umuntu osekumele acontrol ngoba nawe usunomndeni wakho. Kodwa manje ngokuthi mina kuhambe mina ngisenkingeni yena sengitshela ukuthi abantu ababesele eminyango sebethi bona yini hayi umuntu akuyona ingane yakho uyazi noyilana noba kanti mayisuka nje phengisho kuyacaca phela kukhona indlela bebuyihambe phela iphendula sithi hayi abantu bakini bebengishaya ngamagama benza yonke leyo nto leyo abayikhulumayo. Kodwa-ke ngoba uthi uyimisele wena ngokubuyela empilweni yengane yini uzowuza imuphi umzamo uzowuzama utshengisayo nabantu labo uhamba nabo ukuthi uyimisele ngokubuyela empilweni yabo. Nje mina engakusho umuntu mayizalwa umuntu nomuntu unesiko lakhe yabo. Umuntu unezinto zakuba ufuna adinga usenzelwe zona yabo. Umuntu uyabikwa ngisho emsamo ukuthi kunobani njengamanje hayi umuntu evalisa ukephile nje mfethu nje hamba umuntu sengathiwa ngisho ukuthi weqana uma yini ingane iyaqela yabo. Nje mfethu kubuye ebuhlungu mfethu labantu abafethu njengoba beqhubeka nempilo yonke into abayenza phambi kwengane zethu yabo. Lento le ngoba njengamanje mahle ngicela nje ifavor ngithi mina mfethu ngicela mhlawumbe njengoba angazi ngize ngibe khona empilweni yengane ngisacela ngiboleke ingane ungakuvuma lokho? Cha phela nasekhaya phela mfethu bakhona abantu abakhona njengo-anti kuhle mfethu yabona ngiyakalekisa bafo yabona yancela ingane kwabisa ubaba wakhe akalithenga ubisi kodwa uyakwazi ukugqamisa emphakathini ingane dethi kona hayi ngeke ngize ngivume lokho ngaphandle ukuthi kodadewenu njengoba sebekhuluma bangavuma ukuthi nikhokheleke ingane-ke nibone ukuthi nenze njani saniyekele kamncela-ke iphume. Mfethu awukuqhubeke mfethu ngoba ubusachaza uchaze sikunika ithuba. Mina engakusho mfethu ngiyathanda ukuba khona empilweni yengane. Ngiyafisa mfethu ukudlala irole indima ukuba ubaba ngoba ngiyakwazi ukuthi ukukhuliswa umzali oyedwa njengami nje mina mfethu mina bafo mina mfethu ngikhuliswe singeparent ukhuliswa ngaphansi kwesayidi likamama uthando lukababa lingekho. Ziningi ezinye izinto mfethu ezenzakalayo empilweni othola ukuthi mfethu njengamanje lezi beyidinga isayidi likababa noma ushawa mhlawumbe nomugxekwa umama mfethu uyohleze egxeka vele uzogcina ungasamsabi umuntu obaba mhlawumbe mfethu khona indima naye azoyidlala enganeni yabo. Engakusho ke mfethu mina ngiyathanda bese ukuthi njengoba mfethu ngumuntu ohlanganisayo ke mina baba ngiphume lapha na mfethu entweni kusenezinto mfethu engifundile zama skill yabo. Engasho mfethu ukuthi ngiphume sengikhona ngiphethe esandleni engizozama futhi ngakho ngoba sengila ngaphandle bese ukuthi ngiphile ngakho yabo. I'm guaranteed for sure ukuthi mfethu elangisenta khona mfethu umuntu uyayifisa bese ukuthi nami mfethu fisa ephinde bese ukuthi nami ngibize ukuthi ngimenzele inobani uyabuza ubani othintela yabo ebe nothando la ukuthi hayi nami ngiyafisa bese ngixhumanise nalomuntu ngoba ayisandla sakhe ngiyasithanda bese hayi yabo. So ngizama ukuchaza bese ukuthi ekhokheleni umntwana bese ngoba phela ukuze bese ube welcome enganeni mabebambe ingane vele bese basuke efana ukuthi babambe wena uqobo yabo. Shuthi mina bese mina ngokweqiniso ufuna ngenze imfanelo zakhona ngibuza ukuthi ene yini vele ngeze ngibuze lokho oqana ububa akekho ngazi bese ukeza amagceke engikhokhe mhlawumbe leyo nhlawulo mangiba namandla ke bese ngikwazi ukuyithenga yabo. Ngoba phela bese kufanele bese ngeze bese ukulungiswa bese kakhulu into ebengifuna nje kunina bhuti omdala ukuthi bese uningisolele lo muntu sixoxisane hayi ngona ngize ngempi mfethu ngoba vele mangiza ngedwa mfethu vele ngizoba ngize ngempi yabo.
ngoba awazi umuntu ozomthola. Angazi umuntu engizoba ngimthola phambili yabo yonke lonto Sihlala le. badala. Angihlali ngedwa ngihlala nomuntu wami Oh, engimthola uyiphoyisa. eseboshiwe yebo. Oh, ngiyabona Jackie. So Manje wena ngokukhuluma kwakho ubhuti into ozoyithini le? Ngingasho ukuthi yena ngoba uyafika uzozehlisa uyayithola ingane makuthi uyayidinga ukuthi abe seduze nengane ngisacela ukuthi ingane ayikhokheli kodwa makuthi akayikhokheli angasondeli eduze kwayo. yazi-ke nje webafo ngingene emlonyeni bhuti abona nje ngoba ngangibikile bese ngisho ngengaphakathi ukuthi kunomuntu okhona Yebo. ngisho ekhaya bese akazize vele lo muntu ezoveza umntwana ngoba phela umntwana phela mayisuke efikile bese emhlabeni uyayihanjise bese ubuka umntwana eyobona noma kuthiwa kunesalukazi bese ingane ibonwe esho bese ugogo uma kukhona ugogo cha hayi le ifana nobani hayi cha hayi la ekhaya impela yabona into le kwayikhona lokho futhi ipressure ngiyithola emuva ukuthi kwenzakalani wena wathi inkathi usentweni kanjena wena mfethu wathi wena kunomuntu onokuthi uphi lo muntu yabo hayi ngiyazama uyamfuna hayi kwasho kwacima Yebo, bashaya ngefoni. yabo yonke lonto le so njengamanje bese mina ngizofuna ngoba yabo nje manje kunzima bese ngeke ngize ngikwazi ukuthi singathatha umuntu osekwazi ukuphila nomunye umuntu omphatha nomunye umuntu ngithi mina sengathi mina ngaphela mayeza nengane esebo njengamanje nengane ngokuthi isaphazo kusho kufuneka ize nonini lento futhi ayifuthi eyesinye stress yabo Wesisi. Ayikabi nje ngikuze. Nilala kanjani la nengane na? Ngoba uyabona umbhede kushuthi kuyabonakala ukuthi nilala la. Nilala kanjani nengane nawe nendoda? Iy'ngane y'lala phansi mina nendoda sihlala embhedeni sidlalela phansi esiphonsheni. Ingane incane phela lena. Yangithi ngiyavuka ebusuku ngiyi-check. angisiyabona ke bese ukuthi ke ungakumukela kanjani konke lokho mfethu okay ngiyavumbela mfethu ukuthi angaze ngibe khona empilweni yengane ngiyafisa njengoba kwakhona kahle kahle futhi ngoba ngangekho ngoba nakunesizathu futhi ukuthi bengikuphi hayi ngona ukuthi bengekho nje ethi empilweni ngibe ngikhona ngidlanhlambana ngingaphandle yabo so nami ngiyafisa mfethu ukudlala indima yabo nginesikweletu okay ayino ukuthi ngiyazi mfethu ngiyakweleta la ngikweleta khona kodwa ngiyafisa bese ukudlala indima njengomuntu oqotho and futhi akwandile ke esikhathini samanje bese umuntu abe yileyo nto le okay ngayibeka ngendlela akubeka ngayo mayithena hayi mina ngahlukumeza mina empilweni yakhe kwasho kwacima mfethu empilweni umuntu mfethu uba nokudidiseka ekubeni esimuyi out yabo yabo yonke yonke into yofethu yabo nama challenges ohlangabezana nawo uyophila namajita khona lo proof khona ipoint ubamba ingane yabo yonke lento le kodwa mfethu yena nje mhlawumbe bengasola mfethu for mhlawumbe ama-codes kodwa right handed ukuthi ayi sibani mina nje mfethu wena kwasho wacima bungijolela wavutha amalanga mhlawumbe ngabeka khona phela ukuthi ayi mhlawumbe umkhothile ngabuya nami mhlawumbe ukuthi mhlawumbe naye mayikhulumile ngaphela abantu besifazane bafami uyakwazi ukuthi uqhanda impi kade kumnandi noma ifuna ukushintsha wena esimeni somoya akwenze wena mfethu ube lapho yabona into le wena ungekho kade uhappy message njengamanje namhlanje ngifuna umxakazisa uzoyicingazeza isonto into enizogxabana ngayo ungazi kanjani yabona into le so yena ke mfethu angibi naye angifuni mfethu bese ngathi manje mfethu ngoqhamba entweni yakhe okay bese akaqhubeke nempilo mfethu nami nami ngizozama ukuqhubeka nempilo so mina la ngifuna ukungena khona mfethu nempilo nomntwana and futhi bese ngifuna ukwazi ke mfethu umntwana bese kufoneke ekhaya umntwana kumele bese yovela kumele bese ebonwe umntwana kumele enzelwe bese kumele ebekwe emadozini befakwe isipani uma kubo wami yabo uma wafisa uzobe ukushaya indiya mfethu angazi noma ufuna kuze kwenziwe o-DNA obani angazi yabo Sisi ayikabi ngiyaxolisa nje ungena emlomeni sakhuluma. Ngicela ukubuza ukuthi sisi makuwukuthi ngampela kuyavela ukuthi ubhuti njengoba bethu iyayicela ingane angithi wawuzwana naye yedwa lesa sikhathi. Ngizwana yedwa. Wena bafuna ukuthi ingane webafu yabona okuningi ingakho ngakuye bese ngize ngisakubala okuningi ngikushiye bese ade nginakho ngihlala naye yabo yonke lento le nezinto ebade ngimenzela zona okay bese konke bese ngikwenza kusuka othandweni ngaphela umuntu ophila naye bese yabona into le so mfethu mina okukhulu ngathi kusona mfethu unomntwana lo muntu bese ngimthatha njengokuthi mfethu uyigolide kumina yabo bengithi mhlawumbe mina ngizothi ngibuya so mfethu mhlawumbe uyavuka mhlawumbe uthi uzothi ulala kadlile through ukuthi mfethu mhlawumbe ulinde mina yabo so manje mfethu mase ngifika bese umuntu useqhubeke nempilo yakhe mfethu okay mfethu ube nalo obuhlungu yabo kodwa ayikabi mfethu I'm sorry sure
enye into mfethu kumele wazi ukuthi naye umuntu ya and ubuwazi ukuthi akanabazali webafa yabona into efikisha kakhulu lihle liqiniso mfethu yabo umuntu mhlawumbe ngizobuya njenga thina abantu besilisa insizwa mfethu ukuze uphile umfana uphila ngaphansi kweinqumo zakho inqumo ithathela wena mfethu ukuze ukwazi ukuphila yabo amantombazane mfethu mayiphila aba nabangani yabo mhlawumbe mfethu kube umuntu osefana nosuwena nokhoshi ukutshela nje manje ubani ukuthi yabo ngeke ungitshele mfethu ukuthi okay wena ngathi ngiyakuhlupa mina ukubhekwe ukuthi ungihlupha kangakanani ungitshela ukuthi uzofika nengane uqoshiwe wena mina mfethu mina supportive for wena mfethu uzokhuluma ngibhekezelele usena mfethu mangikhothile mina mhlawumbe ngibehave kanje imali usisi yena uma eyichazela lezinto ezichazwa mfethu wena uthini wena makuthiwa nje usuyayikhulumela nangu mfethu phela uyachaza ukuthi bekumele kube khona indlela othi ukuzama ngazo kuyimela wena wedwa hayi ngiyamuzwa ubhuti ezesho nje ukuthi kumele ngihambe ngiyobikisisa ukubo mina isidingo sokuyobikisisa ukubo ngangasibuni ngoba eze umuntu ayihleli ngaphakathi ingane isidingo shathanga ngangisengiyizalile babe ngeke baze bayinikeze kubo lolu thando lolu bizodinga kubo okay ngiyakuzwa ke lokho ke isidingo sokubikisisa okay ngiyakubona muthi sasingekho okay it's fine ngoba vele babefika nosisi mabefika bese ngihlala khona bekubone yabo bayakwazi vele mfethu ukuthi umuntu wena umuntu engiphila naye so ingakho kwabalula ngisho uma ngibatshela ngithi mina usibanibane ngimshiye ngaphandle ngoba nakho mfethu esengaphathi kwasiphi isimo esengaphathi kwesimo sokuthi uyithwele yabona into le so usisi mfethu mina angazi mfethu ukuthi ngcono mfethu kube inkathazo ekhaya usho imfethu begwida mfethu esho ukuthi mfethu mhlawumbe hayi useninyanga ukuthi mhlawumbe ufuna ukuthi mhlawumbe bangamnaka mhlawumbe kube izathu ukuthi uzothi mfethu yabo njengamanje namhlanje uma ungifica nje mfethu hayi abantu bakini mfethu mina ngabona ukuthi nje mfethu ngcono uvane ngiphume kuwena ngenxa ukuthi ngazama ukuyisondeza kubona bangiphika kodwa mfethu uyazi ukuthi nawe mase nje sikhuluma amaqiniso yeah mfethu uyazi ukuthi akekho wayezothatha responsibility yakho kusisi njengoba yayithathwa wena ubani ayizomnika imali usisi yakhe mayitraveler izinto ubani wayezonika imali usisi mayefuna ukuya esibhedlela ubani wayezophelezela usisi makuthiwa kumele ahambe esibhedlela bafo ubani umuntu owayezoba therefore usisi azomfonela akhulume imali bafo yabo nje iqiniso lihleke phela bafo yabo nje ngizoqiniseka ihlanza nje iqiniso usisi mina ekhaya mfethu bayazi ekhaya mfethu keke mfethu siyaphilisana ongenakho onakho uyamupha ongenakho yabo sikufuna kwathiwa mfethu sakhulisana ukuthi mfethu ngisho wathiwa mncane engakanani mfethu ufuna sihlephelane khona usisi ekhaya ngabikho nje empilweni yami mina bengisupportive mina ekhaya bafo yabo okay nami ngayiphumela mfethu ngenxa ukuthi nami ngifuna ukuyiphila impilo yami ngifuna ukuzenzela into zami la ngizenzela khona into zami yabo okay usisi usemayifika kumina empilweni kwasho ukuthi vele sekuyaqala sekuzoba nomthwalo osindayo yabona into le uyazi uma uyi-out mfethu uhlala ekhepeni mfethu uqashile ngisho negloss usukuyithenga awusengixosa mfethu etheni yabo uyazi mfethu ungaqalaza mhlawumbe ngeblock sedladleni abafisa nobona ngicwatsela khona kodwa ngisese ngihlala naye lokho kwagcina ngasakwazi ukwenza yabo ngokusini mfethu umthwalo phela uyaqala uyanyukela ufika nengane yakhe uyena impala yabo nami mina thu la sihlala khona futhi kwayikhona mfethu kuyimali la sihlala khona yabo shuthi zonke lezi zinto lezi zini mfethu ziyimali yabo so imali swayina mfethu wagide edladleni mfethu wayekhaya wayochaza ukuthi mfethu nakho nginenkinga o1 no2 bani ungishiyele nenkinga ukuthi njengoba engasekho njengamanje sezenjani yabo ngone buye nezwi lokuthi mfethu ekhipha igama lokuthi cha bangixosha sisi wena wagcina kanjani nemndeni wakho mfethu sinomndeni wabhuti sagcina nasixabana ngoba babesho osisi bakho ubhuti ukuthi ingane le bayasola nokuthi akusiyona yakho ubhuti basola ngathi shuthi nayo eyababa lo wokuqala waye engangini yengane nayo bazingani bona ngoba bengekho hayi angazi kodwa babe ngibhexubende nje bengithuka bengishawoda besho yonke leyo nto leyo ubhuti yena njengoba besho nje ukuthi osisi bakhe bese connected nabo hayi unamanga yabo mina engawusho mina wezalo babe connected osisi bakho nawe hayi nosisi usisi yabo kade ngitshelile bafo yabona ngeke ufike uze ngami wena suze ngumuntu wesithathu into umuntu wesithathu ngeke ngachaza seqaleni ukuthi umuntu wesithathu always mfethu ukuthi usesta wena uthi uba uwiki password kwethu nisina njengoba siphila futhi obvious bakuthola isite elwiki ileli site lakhe lo muntu lo yabo nje manje yena mfethu bavela imtshela into yena isathi personal yabo so futhi kahle le nto lo ngisho ngathiwa iyona kuyena iphezulu le bese ngathi yini iyona le nto le yabo mina ngifuna ukwazi mfethu sonke lesikhathi esifethu ingane iphila ngani ingane iphiliswa ilo munye ubaba engamthola ezibengayinakini ngiyocela imali
transport yokuthi ngiye ey'bhedlela ngiyogqubuza imali yoma-fruits yonke lento le ingubani nevele bengisiza lwenhlalo iphi wena ikhona yona ingane i-right futhi inakho futhi lokho oyitshela ukuthi wena bengelile ayinawo wakwazi ukuthi ube ubaba kwenye ingane kunjalo mfethu ehene-ke naye-ke umzamile-ke umuntu ozothatha indawo mina nje engisengakusho mfethu ngingambonga umfethu mase ukhona nje lo mfethu lo njengamanje ngingambonga ngokuyidla indima ngoba nathi sasiza la sasiza khona naye mhlawumbe mfethu naye angabanga namandla lo wabakhona mina nje lo mfethu lo ngiyambonga ukuthi wakwazi ukuthi emukele naye namathumba yabo mfethu kwakhuluma nje engizocela mfethu ngicela lobumbano ukuthi mfethu lo muntu ingane iye ekhaya mfethu uyisele impepho ibiwe uma kube ingane ngiyami ukuze ngisho ecaca mfethu ingane mangayona mfethu kuyocaca ukuthi iyona uma uba kanjani yabo nami ngidlala indima mfethu yabo noma mfethu ngiphanda ngoba bathi ngichaza nje mfethu ukuthi ngiyaphanda abafana yabo ngikwazi ukudlala indima mfethu ngikhiphele 500 mangiphi 500 angisho ukuthi ngikhiphele 500 ngampela kodwa nje sengenza umzekelo mfethu yabo angazi ke mfethu ukuthi sure kancane nje mfethu sikhethe lento kancane okay sikhethe le lento ngoba sezisithistana alright ya bese qhubeka leso mfethu ngoba ngicela ke nje mfethu ukuthi ningenelele ningisize mfethu okay So manje usengikhulumile nami base Yeah. ngimshokisa so ngifuna mfethu ukuthi ningisize ngokuthi mfethu umntwana ngibe willing ukuthi mfethu ngikwazi mfethu ukuthi ngimyise ekhaya nanokuthi ngoba kuyinini engikwazi ukuthi ningitholele yena yabo so nani hayi kusongwana ngiyanifaka ney'nkingeni zami yabo so nje mfethu ngiyabonga ukuthi indima eningidlalele yona ukuthi ngitholele usisi ngiyabonga ukuthi ngokuthi umntwana ukhona umfethu wamukela lo mfethu aphila naye uzamile usesize la siza khona yabo okay mfethu mina nami ke mfethu njengamanje sengikhona njengoba ingane ngifuna ukudlala indima yami njengamanje mfethu yabo hayi mfethu sisters ngicela mfethu ukuthi mfethu uzosatha inamba yakho ngikwazi mfethu singixhumane nawe ngifike ngichaze ekhaya usengitholile njengoba sengitholile isihlela usuku usufike mfethu sobona umntwana mhlawumbe yenzelwe lokho enzelwa khona aphinde abuyeze kuwena mfethu soba sesiqhubeka ke nohlelo mfethu ukuthi thina sabantu basemakhaya iqiniso siyakwazi ukulenza komunye umuntu yabo Yeah. anginankinga nalokho-ke kodwa bengizokusho lokho engizobe ngikwenza ngizobe sengikwenzela ukuthi ngiprove nabantu bakini ukuthi ingane yakho hhayi ngoba ngizobe ngikwenzela wena kodwa bese ngikwenzile ngiyacabanga ukuthi kuzobe sekusele ukuhlangisayo mina nawe iyona ingane wena ekhaya isimo sakho sesaba kanjani ngoba phela vele ngagcina sihlakazekile nje isimo sakho sukanjani manje mina sengabuyela ekhaya sengiyi-right ngiyacabanga ukuthi nakho lokho ukuthi kumele ukhokhele ingane kanjani kumele uqale kubona abantu bomndeni basekhaya abadala uqale ukhulumisane nabo hayi iqiniso ngolenza mfethu iqiniso ngolenza ngoba phela sesikhathi lesingekho nami okunye kwakho lokho ukuthi kufuna ngilenze iqiniso nento futhi engiyibongayo ngitshela ukuthi mfethu mhlawumbe ngesizwane uma ngifica ngoba nawe usayiqhubekela nempilo yakho mhlawumbe futhi ngikubongayo mhlawumbe siwashintsha nakubangani lokho ngifica lawo ngigcina iphila nabo ngoba ngiyacabanga mhlawumbe okunye kwakho kunabangani phakathi ngoba yabo nje lento lokhu yisho nje mfethu ukuthi hayi kukuthi ekhaya kini bathi hayi ngona ukuthi yini yabo uzokhuluma nobani-ke kini ngoba wena angithi ushilo mfethu ukuthi abazali awusenawo obani abantu azoba odadewabo balabo bazali bami phela nabantu bakubo kwabanye bakhona abanye abadala kunomama wami ongizalayo okay phela ngithi ngazi mina ukuthi wena usenabazali yangithi ngisho athi umuntu akanabazali kodwa suke khona amanye amalungu manje-ke mina njengoba phela-ke angaze ngize ngenze lutho kumntwana angaze ngimthengele nje impahla yokugqoka ngiyangithande phela ukuthi umuntu bese ebonakala ukuthi uba umuntu oveza into phela imali ungayifaka bafuna uyifaka kodwa-ke kusuka kubalulekile ukuthi mfethu ngisho ukuthi uma igula ingane uyilethe wena umuthi yazi ubaba wena ufike nalo muthi lo yabo ungagcini umuntu mfethu kuthiwa nje ngoba vele akenzile ukuthi vele ingane ayikwazi lutho kwazi ukuthi ufike nalutho vele uzoqhama nje iyazi ukhipha imali ayazi namali ukuthi imali inde iyazi mhlawumbe imali ey'nsimbi eyiphepha iyazi imali yabo ngangathi uma ngingamukelekile nima ngithi mfethu mhlawumbe ngiyeza ukuthi hayi mhlawumbe ngathi uyangishiyela oplastiki ngishiye angazi angeke abe nenkinga ngoba phela ngizama ukusho mfethu ukuthi ngoba ngizama ukuchaza mfethu ngiyafisa ukuthi ngibe sempilweni yengane hayi ngona ngifuna ukubuya ngibe sempilweni yakho yabo mina ngifuna uba sibuya ngibe sempilweni yengane yabo hhayi
kuzo kodwa ngiyacabanga ukuthi mhlawumpe into enjengey'mali oplastic lezo angayishiya kulabangithi nabakhona abasekhaya. La angayilethi. Hhayi angayilethi la angayilisa ekhaya nasengathunyelelwa abasekhaya. Okay. Hayi ngiyabonga nje bese uma ungamukela nasekhaya sizochaza ukuthi uyibuyile le ndoda ikhole yakhe yena angakwazi ukukufonela. Angakwazi ungifonela ngoba vele ngiyacabanga ukuthi mhlawumpe uzobedinga ukukhuluma nengane yakhe hayi ngoba mhlawumpe ehlose ukukhuluma nami. kahle kahle bafo ngingathanda ukumfonela mina engakubuza nje angazi mina WhatsApp bese ngcono mhlawumbe ngidrafte noma ngiphendule ngokubhala bese ngoba uma ngifone gcina mhlawumbe ngagcina soba siney'nkinga yabo ngoba nami futhi ngonjalo uzogcina lapho futhi lawo sengifonelwa nawo mhlawumbe ugcine mhlawumbe sengikhathele nami mhlawumbe sengiqhubeke nempilo. Shuthi mhlawumbe sikumele-ke noma nihlangane edrobheni kube ukuthi nilungisele ingane anijoli. Asijoli. Makuwukuthi yena uyafisa ukuthi kube khona indlela enizokuyenza ngayo nihlangane edrobheni enzelelwe kakwenzela ingane ubuye. Asihlangane nje ngihlangane nomuntu wasekhaya mina okwami ukuthi ngim-WhatsApp kule namba zobe nginikeze yona ngibonge ngisho ukuthi ngiyitholile impahla. Awufuni ukuhlangana naye. Yindaba makuwukuthi yena ufisa ukuthi ayithengele ingane ayikale abone angakuniki imali. Phela vele bafo iqiniso lihle manje nami hayi ngwanaki singatshelwa ngemali noma ngowanaki singiyazi ngemali. Imali mfethu abonje umuntu osifazane bafa imali ukhonza ukusave. Instead of yabonje uma inale umntwana futhi omunye uzowenza sho ngisho athiwa umnezi 1000 uzobona lingekho ukuthi vele uyothengela abantu abamawele njengamanje labantu abafethu babili abantu ufune bathenge ethengele lo muntu iskipha lo munye ngamsengeli yabona into le obvious ngoba sengathi semdala obvious vele uzothenga into ehlakaniphile kunalowo lo ethenga into 700 ethenga 300 ebambe njalo Ezwake mfethu so that's why ngibungise ngathi ngiveze elokuthi ngiyathanda ukuthi mina kube yimi ngathi ngenza into ngiqhamuke naye into ngifike ngithi nansi uma kuba nansi noma ngithatha umuntu ngihambe naye efike ngibe neshow ukuthi ngampela lento iyona iyamlingana nani. Okay siningenza-ke kanje ukuthi mhlambe usisi kube udadewabo ozolanda ingane thengela ingane mayisebuyisa ingane usisi. Lokho mfethu kuba ngibona ikhulumisa Afika azoyithatha ingane ilinganisa iy'mpahla esitolo ibuya nazo iy'mpahla ngoba ubona ngathi mhlawumpe imali yagcina sisebenziseka ngendlela engaze ayiqondisise. Okay. vele mfethu imali le Hayi ayikhona inkinga-ke sisi. Hayi bekuthi nje sizonixhumanisa ukuthi nazane kube ukuthi uyazi naye la ukhona nanokuthi noma mayelethe usisi wakhe azi la senda kuphi. Alright, hayi siyabonga sisi. Yebo siyabonga. Yebo. Shuthi-ke inamba-ke ngicela mfethu ulokhunje usisi Oh ngizase number please. 097 Yeah. 88. Alright. Hayi Ngiyabonga mawalwane.